Babukeli bemakhiwa TV nje obwazi ukuthi siseMelmoti namhlanje yena siyabona noManjani Sminofu siphuma noManjani kuphina estage njengoba nje ubona nje abantu bephithiza imoto kaSminofu le esuka ehamba njengamanje abantu bajabulela uSminofu khona la endaweni yaseMelmoti madoda hawu suka iSmiramiri uzomazi kakhulu ke eingomeni eziningi ezicela imali yebhika mthethwa noma kanjani ikhona futhi ethi angijoli mina ufuna ukungalela ubala iphakade lami ngiyalithanda buka nje abantu noManjani abafuna ukusuka emotweni yakho seze naye uphelelwa isikhathi ngoba uyaphuthuma futhi kwenye indawo nangephume ehamba abantu belandela imoto uyathanda uSminofu Smiramira. Ngiyabingelela mfowethu igama lami nguSminofu mfana kaHlabisa ngapha empembeni. Ngizothanda nje ukubonga kakhulu ukuthi ngibe ingxenye lolu hlelo since kuyilanga lokuqala ngihlangana nani bafowethu. Mfowethu siyabonga kakhulu ukusipha leli thuba mfowethu mhlawumbe ongamazi uSminofu ubani wakaba? uSminofu kahle kahle umphilo wakaGumede endaweni yakaHlabisa empembeni emadunjini isigodi kule ngidabuka khona. Yeah. Mfowethu uSminofu ingoma zakho iningi iphakade lami ngiyalithanda angijoli mina ngicela imali yebhika umthatha mfowethu ukuthini mangabe ufika uthi ushaya lezi ingoma zakho abantu bakuthokozele kanje umuzwa nje wanamhlanje. Mfowethu ngingathanda nje ukubonga kakhulu endaweni yaseMelmoti bese ngibonga neqembu elikhulu eliwazi ukuthi lisifikise zonke indawo iqembu lethu iIFP. Bafowethu siyabonga kakhulu nabantu akade bekhona namhlanje ngicela ukuthi bafowethu nazi ukuthi uSminofu uyanithanda futhi nani ningadinwa yithi siyabonga naseqenjini lethu elikhulu kakhulu akwande bafowethu siyabonga. Danke siyabonga Phetha mfowethu ngoba konakele nabantu bayakuthanda bayakudinga. Hayi sibonga mfowethu akube njalo. Danke Smiramira. Danke mfowethu.